Siyabonga-ke ntombeni, siyabonga mkhokheli wenkulu. Sicela usixoxele indaba leya lapho inkosi ilanga ikubiza ihamba nawe uyathakaza nokulala. Wo, ngesikhathi lingibiza lafika nje nami ngathatha inanzuka yami ngayiphosa elukhwini ngaya esiguqweni. Ngangikade ngibe late nje ngangazi ukuthi angisazi ukuthi bengilibele kuphi kwamanye amakhosazana. Uma ngifika lapha ngibathe hawu heyi angisaya ngesigoqweni ngathatha inanzuka yami ngayibopha ngahamba ngaya esigoqweni. Ngathi ngisathi ngiyathandaza wathi sukuma. Ngiyambona nangu aqhamuka ezansi laphaya ubaba. Yayingathi yenyuka le ndawo uma uzawujikela ngase eGesemane. Manje-ke Yiphi inkosi? Ake Yiphi inkosi? Ilanga lamalanga. Oh. Qhubeka mkhuleko. Akezwa. Qhubeka. Thabela. Uzodlula ngakuwe. Uzokwedlula ngithi ngiyathandaza mina. Nangithi ngithi ngiyabheka ngibathi hawu nangu ubaba uyeza sengihlala phansi-ke sekuba khona enye inkosazana nayo egijime nayo iya esigoqeni. Sesiyalandelana-ke nalo nkosazana sesihlala phansi-ke senzela ukuthi phela ahambe. Wathi uma efika eduzane nami wathi sukuma, wangasho ukuthi sukumani kanti sibabili, wathi sukuma. Sasukuma-ke sobabili nale nkosazana sahamba-ke sahamba-ke waye wajika ujikela ngasesandleni sokudla waye wajika mayethi uyajika wathi ngena ngena wathi ngena akasho ukuthi ngenani wathi ngena awu ngangena-ke nami vele ngazile phela ukuthi usho kuyimi ukuthi angisukumi ngangena-ke oh waze ufika nje uyavula ubaba ngabona isithombe sikababa mkhulu ile ngasibona silenga lapho obondeni awu wavula nje wathi geke ngabona isithombe sikababa mkhulu Wangena ngaphakathi eh wangena ngaphakathi endlini wangena ngaphakathi yena wase uthi ngena. Ngangena-ke ngaguqa lapha eceleni komnyango. Wema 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 wama angimazi-ke noma ethandaza noma enze njani kodwa wase uyema nje wema wema wama wathi lakhe lalikhuluma wathi hhayi akukho lutho wathi kodwa uzawuthi wena ngowakuphi ngayichaza-ke ukuthi ngoseswazini kanje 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 wathi wale lapha ngafica khona kunamavimbela umavimbela wayesekhona uma ubaba uphambana nathi siye ekuphumuleni uphambana nathi uye entethelelweni masifika khona ma sesi wathi wathi ubaba hhayi cha sesiyabonga bengizokutshengisa nje lapha sihlala khona nobaba sengingakhuluma-ke sekuze ukukhuluma-ke nami ngase ngiyaphuma ngiyahamba. Umthandazo wangobani lo? Kwangotambama. Ntambama Oh. Usuyahamba ubaba uyokukhombisa iGetsemane. Uyongikhombisa iGetsemane. Uyinkosazana. Ngiyinkosazana. Wawuneminyaka emingaki mawuqalekile? Ngafika khona ngangino-13 ngifike ekuphakameni 14 15 16 kwakuyinyaka wa-16 lo sengihleli khona ekuphakameni. Siyabonga mkhokheli wenkosi. Akophinde usixoxele inkosi seniyotha inkosi ilanga. Le ndaba ohlala usitshela yona ethi inkosi ilanga yabiza igama lakho phakathi kwabantu. Nkosi yami. Wathi ubaba uNkombose uphi mantombazana asekuphumule asekuphakameni. Kwangiloko wabheka phansi. Awu. Ngaqala-ke nami ngathi awangazi nami sengiyafunisela nje phela. Ngathi angazi noma ubaba usho yini yini kodwa nami ngelami leli gama. Nami ngelami. Angazi-ke noma ubaba usho kimi yini. Nami nginguye lo Nkombose. Wathi nguwe lo Nkombose, ngathi mina baba. Wathi cha ngizwe ngilithanda nje le gama. Wathi ngizwe ngilithanda nje. Wathi landani ama wacaphuna nje elokhini. Wacaphuna etafuleni. Wathi Qhubeka Ntombela. Wathi wacaphuna etafuleni. Wathi thatha la imali ngifuna ukulibhala leli gama ukuze ngingalikhohlwa. Wathatha wacaphuna etafuleni wathi akahamba ayothenga amaphepha esitolo sakhe. Angisho ubaba wayeney'tolo zilapha eceleni zikhona namanje seceleni komgwaqo uma udlula uye uye ebuhleni. Nazo iy'tolo khona lapho. Wavele wathi hamba othenga amaphepha esitolo ngifuna ukulibhala leli gama ngoba angifuni ukulikhohlwa. Nembala-ke wahamba untombazana wabuya nawo amaphepha wamnika walibhala. Wathi angifuni ukukhohlwa legama ngifuna ukukhumbula lapha nasezweni ezizayo. Angizwanga. Wathi angifuni ukukhohlwa legama ngifuna ukukhumbula lapha. Wathi ngizwe ngilithanda. Wase ukunikeza ini? Wakunika ini uyophela? Wanginika ini? Ubaba. Wakunikanga ithanga? Angisazi. Washo lathi wakusukunika ithanga elikhulu wathi hamba ophela. Kula kule mnikelo le eza nabantu. Walithatha phela kule mnikelo eza nabantu. Wathini? Wathi thatha nalithanga uhambe uyopheka. Ekamfundisi uThabethe indaba waxoxela ini ke Ntombela? Umfundisi uThabethe wasekuphumuleni. Umfundisi uThabethe ngoba weza nazo sezimbili sukuma ndoda uhlala esitulweni manje so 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 ngumfundisi wakhe sengathi ngumnqayi ngumnqayi. Abeza yini bembathiso kwemvumo kanti ngaphakathi bayizimpisi ephangayo okuhamba emva kwakhe. Iyathi ilanga entethelelweni iyazicela iyathi ngicela iy'hlabelelo zikaThabethe.